Yeah, hayi ndoda i-first card amangamabe iphumile. All right. Yeah, right. Serious. Tintiti. Awula mira. Imira ngathi membonayo. Ubona phela ukuthi njani. Hayi ngikhiphile lo. Oh, Ngikhiphile. Hey. What's for? Kaya ngaba swo. Kaya ama line. Ungizwe. Hayi phumile. Kathi ulo muntu olandela. Ora ngene. Bengicela sorry ungaqalisi lo bengicela ukuthi ungaqeda lo wami. Lokho zimede. Umthini. Yomthini. Alright. Ngena lo. Ya manu istela zakulezi insuku lezi ezikhona kule. Alright. Unjaya istela lezi ezikhona kule insuku ngoba esentini ukuba lelo kuze. I-German card. Ngoba uyabona wena wathi istela sama esingathi ngesama twana ama-Portugal. Hayi mali ungaphambanisi istela. Hayi ngikuphambanisi. Istela sami ngisifuna lesi malume ngoba but iloku i-first card nyachayithwa i-center line. Oh, isent Ngithi ilokuzeni ithi ubunjani? Mana sibo. Oh. Yabona. Hey. Awuthi ngiqale ngiline ilokuzeni first card. Alright. Kanti ndoda lo suka lapha lizihlobo. Undoda lo. Awudawu. Izihlobo dawu. Ngibonile amakhanda khona. Esihlobo. Okuyisibunga kulizwa manje. Ukuthi kuyasishaya. Ngawo sibunga kwakhona. Hayi futhi kodwa ungathonsa. Utho ngani kade ukuthi kona sizihlobo? Mana sibo. What is so? Utho kanjani ukuthi mana uyakhuluma kakhulu. Mawukhuluma vele ihlathi zabe zigida nyalahlila yini lama i-timing yama line apho. Awuzwa nti? Hayi. Nathi babe kuchaya ngezithini. Ani babe kuchaya ngezithini? Unomlomo. Umlomo la. Yaphuma. Andi ngiyashepa kuphela. Into lezi right ezingathi ngezebhayibheli kanti. Yes. Hayi lezi ngizirayit kakhulu le ndawo. Bona sezingathi ngezika Simon Peter. Hayi ngithi ngikuthi ngiyazithanda indebe zami. Yikho phela ngithi ngithinte yini ngube ngizeke njani. Hayi ungazithinti lezi right. Yikho ngishiya ukuthi ule type embi indebe zasebhayibheli. Lezane ezabo Simon Peter. Ngimthunzi wabadala lo. Alright. Awufuzanga ukuthi. Right. Faka $2 zami. Manje mina indaba ungangitshelanga ukuthi ngiphatha le $2. Ayinayo mina $2. Ulani? Hayi angilazutho vele mina ngijirani la. Yente empondo faka $1. Alright thatha lapha manje manje ngiyidole imali yakho. Uyahlupha manje. Uyawumela wena ukwazi ukuthi Indoda onjine shaphi, wena wonke uyathula. Mahlanela. Sembuye la namhlanje. Alright. Uyathula Wena umntana wakho lo. Uhamba lo baba? Hayi. Unkosikazi wakho? Khathi usolana. Hayi, mahlanela education. Scientifically it said like charges repel, unlike charges attract. We are unlike tall, portable, and ngadinga mina omude njengabantu so we like charges it repairs. You need the positive, negative, and uyayibamba. Anyway, benten uyathima njengathi wona mntu uthima le ntshiya yazi kuncane ku portable ngathi ngakufaka esethini lapha ngibhabha wena lanto kulandela hayi ungela ukomela uthi umdala kulawo nto nongakela mahlanela katapa silande okay no problem but ungcono ubona izitayela lapha abafazi ngithimela ngaphakathi endlini kuya ngapha ngihlala lapha mntawo hayi uyenzela ukuthi abone nani izitayela lokuzibuka omama phela nxa ubagela mela azibone okay kuya ngapha abantu kuthina kathuni mthombo wathatha isikhathi
Osemkhathini. And nice guy. Uyazi ukuthi unekuhle. Ajabona into engithande ngayo. Ama-line akhe lana kanti defensive. Uhle waphuma. Idela bese umbhadalile sokusele amakhwapha. Amakhwapha. La ngaphandle. Ini? Mahlalele usheveni wena. Usheveni. Mina ngithe usheveni, ngithe utrime mahlalele. Bathi ngincedile nkosikazi. Umfazana ukaMakhwapha. Utrime amakhwapha. Wena ukhiphile itop. Hayi benge. Hayi mzwane. Hey, zwana ndoda lalela. Utrime amakhwapha omkami. Zwana mhlawumbe ngikuthele nje. Mina ngikela abantu bonke lapha ndoda. Awunganje ukuthi umkakho uthi. Uyabo. Plus mina umuntu lesibindi mntawini. Ngithenza kwenzela. Ngidani into edola amakhwapha. Then ngaphansi. Amakhwapha wena amakhwapha agqoka umuntu ekhipha itop is not your wife is my wife wena. Akulanda umuntu ole brown. Wena ngidala ngibona into eziningi. Ngithe dola amakhwapha le dola ngaphansi. Uthe ngapha. Mathe uyahla. Wena uthe wena uthe ugele